inkosi ngosuphama kwebandla. Amen. Nkosi yami ngoba ngithanda
Amen. Ishawa sale nkonzo sithi Ushembe ngumuntu wasezulwini. Amen. Ukhona ukudideka okukhona kubantu bonke noma bangamaKristu noma bangamaNazaretha. Ukucabanga ukuthi uma umuntu enama-supernatural powers okwenza noma yini, lowo muntu kuchaza ukuthi uwumuntu wasezulwini. Uma umuntu enama-spiritual powers anoma yini, noma ngawukuphilisa, noma ngawukucebisa, noma ngokwenza ukuthi ube noma kuphi lapho ufuna ukuba khona, kusho ukuthi lawo ma-supernatural powers ahlangene nendaba yasezulwini. Ngiyafisa-ke ukuthi bonke abantu noma bangamaNazaretha noma bangamaKristu bengabanayo i-yardstick noma i-criterion yokuthi umuntu ungowasezulwini ngoba enama-supernatural powers noma enama-spiritual powers. Okufanele sikwazi ukuthi njengoba uNkulunkulu wathi ungabi nabo abanye onkulunkulu ngaphandle kwami, kungenxa yokuthi ngaphandle kwaNkulunkulu ongumdali wezulu nomhlaba baningi abanye onkulunkulu. uNkulunkulu umdali wezulu nomhlaba uyispirit, kodwa nabanye onkulunkulu bangama-spirits. NoSathane unama-spirits, uyispirit. Bonke onkulunkulu banamandla athize, kodwa uNkulunkulu ongumdali wezulu nomhlaba unamandla ngaphezu kwabo bonke onkulunkulu. Amen. Ilokho okufanele sikwazi ukuthi umuntu unama-supernatural powers noma ama-spiritual powers akuyona i-yardstick echaza ukuthi ungumuntu wasezulwini. Futhi kufanele ngichaze ukuthi ukuba umuntu wasezulwini akuyona into yanoma ubani. Kufanele ube ne-yardstick yokuthi ubona ngani ukuthi lo muntu uwumuntu wasezulwini, other than ama-supernatural powers, kodwa ubona ngani ukuthi lo muntu uvela ezulwini. Ngelinye ilanga ngamenywa ngenye intombazana yathi cela ngibe semkhosini yenkosazana yezulu, wani begama la uNomkhubulwane, yathi cela kuba ngibe semkhosini kaNomkhubulwane. Ngathi ngingakavumi lokho, ngase kufika ingilosi uhlaleleni, ngase ngiyamtshela ngoba ingekho into engingayenza ngaphandle kwemvume yakhe. Ngathi ngithole isimemo sokuthi ngiye emkhosini kaNomkhubulwane. Yayisithi ingilosi, ubani uNomkhubulwane? Ngase ngithi uNomkhubulwane inkosazana yezulu.
wayesethi le nkosazana yezulu okhuluma ngayo yani ifundisani ngesabatha. Ngathi mina ayikaze sifundise lutho ngesabatha. Yathi le nkosazana yezulu yani ifundisa ukuthi uNkulunkulu ukhonzwa kanjani. Ngathi mina ayikaze isifundise lutho, angaze ngizwe ukuthi yake yasifundisa ukuthi uNkulunkulu ukhonzwa kanjani. Yayisithi ingilosi lona umkhubulwane ubaba mkhulu wakhulumani ngaye. Ngase ngithi mina angaze ngizwe ukuthi ubaba mkhulu wabo wakhuluma ngomkhulwane. Ithi-ke ingilosi uma ngabe le nkosazana yezulu okhuluma ngayo ingangifundisanga lutho ngesabatha, ingangifundisanga lutho ngokuthi uNkulunkulu ukhonzwa kanjani, ubaba mkhulu engakaze ekhulume ngayo, mina angiyazi, kusho ukuthi ivela kwabanye uNkulunkulu. Ngathula ngayilalela le ndaba ukuthi ithini ingilosi. Ingifundisa ukuthi ukuze ubone ukuthi umuntu uvela ezulwini likaJehova, kufuneka ube nezinto ozaziyo ngaye ezitshengisa ukuthi kukhona ubudlelwane phakathi kwakhe noJehova. Lezi zinto okufanele uzazi, okokuqala kufanele ukuthi uyibuze ukuthi uma lo muntu evela ezulwini likaJehova yini engakufundisi lutho ngesabatha. Uma lo muntu ethi uvela ezulwini likaJehova yini engakufundisi lutho ngomthetho kaNkulunkulu. Uma uyiNazaretha uzwa uNkulunkulu natural powers akhe noma ngawanhloboni, kodwa yini wathini ubaba mkhulu ngaye? Uyilandelileni iyastic le esinikezwe ubaba mkhulu yokugcina isabatha, yokulandela imithetho kaJehova? Uyenzileni leyo nto? Uma ngabe engekho kulezi zinto ezimbili, uvela kwabanye uNkulunkulu, akusho lutho ukuthi unama supernatural powers angakanani. Kodwa uma ngabe engaligcini isabatha, engawugcini umthetho kaNkulunkulu, akaveli kulo nkulunkulu obizwa kuthiwa uJehova. Amen. Okunye uma sikhuluma ngoNkulunkulu, uma sikhuluma ngezulu, sikhuluma ngoNkulunkulu onguJehova. Amen. Uma sikhuluma ngezulu, sisho izulu likaJehova. Amen. Ngoba maningi amazulu, baningi noNkulunkulu. Lapha kuke kwaba khona eAfrika, ko-Nigeria, umuntu kwakuthiwa uTB Joshua. uTB Joshua angazi wayebizwa ukuthi umprofeti, kodwa i-question ukuthi wayengumprofeti kabani, ngoba wayengasiyena umprofeti kaNkulunkulu lo oJehova. Ngoba akukhathalekile ukuthi wayenama-powers angakanani okwenzani nani, kodwa akakazi abantu abafundise ngesabatha, wayengaligcini isabatha. uTB Joshua wayengawugcini umthetho kaNkulunkulu. Okusobala ukuthi
wayengumprofeti wabanye onkulunkulu. Angifuni ukukhuluma ukuthi kwenzekani even before ehambe emhlabeni. Kodwa nje iyardstick yethu ukuthi lo othi umprofeti uma engumprofeti kaNkulunkulu umdali wezulu nomhlaba, uma engumprofeti kaJehova, kulobo prophet bakhe, kulokhu kuhlangana kwakhe noNkulunkulu, wahlangana namuphi uNkulunkulu? Ngoba lo nkulunkulu owumdali wezulu nomhlaba, iyardstick yokuthi uvela kuye kufanele ngibone ngoba engifundisa ngeSabatha. Kufanele ngibone ngoba engifundisa ngokugcina umthetho kaNkulunkulu, ngoba leli zulu esiya kulo kuhanjwa ngokugcina umthetho kaNkulunkulu. Ukhona angazi noma lo wayeyinyanga noma wayesangoma, kodwa khona umuntu obedume kakhulu, nabe beze bembiza ukuthi umprofeti umuthwa. Ngicabanga ukuthi umuthwa. Bani? Credo umuthwa. uCredo umuthwa wayenama supernatural powers. Ehlakaniphile enezincwadi oyibhalile, kodwa angazi noma wayibiza ukuthi uyisangoma noma uyini, kodwa wayengasiyena umprofeti kaJehova, wayengahlanganiseli lutho noJehova, ngoba lawa ma supernatural powers akhe angadumisi uJehova. Ama supernatural powers ayevela kwabanye onkulunkulu. Lama supernatural powers ayevela kwamanye amazulu. Leyo nto umuntu noma imuphi ongumNazarete kufanele eyazi. Leyo nto umuntu nomuphi ongumKristu ngekweqiniso kufanele eyazi, ngoba indlela yokukholwa kuJehova iyodwa, ayihambe ishintsha iyodwa, ukugcina umthetho kaJehova. Amen. Noma ngabe umuntu ukuleli ibandla lamaNazaretha, noma ngabe umholi waleli ibandla lamaNazaretha, kodwa ungabuki ukuthi wenzani, bheka ukuthi uthini ngoJehova. Ungangeneni esontweni phathu abantu bakhe ebafundise ngeSabatha ukuthi iSabatha liyinto enjani kuJehova. Uyaye emini phakathi kwabantu abangamaNazaretha ebafundise ngemthetho kaJehova ukuthi leli bandla ngelikaMenzi wezulu nomhlaba, uMenzi wezulu nomhlaba ukhonzwa kanje. Uyakwenza yini? Uma engakwenzi akafithi ukuthi ebe umholi webandla likaJehova, ngoba akasho lutho ngoJehova. Noma engakhuluma ngoShembe noma kanjani, kodwa icriterion ukuthi uyabafundisa abantu ngomthetho kaJehova, uyabafundisa abantu ngeSabatha. Uma engakwenzi lokho, umholi nje wamaNazaretha uyibabaza yena, kodwa akasiyena umholi kaJehova, ngoba akasho lutho ngoJehova. Ekesizweke ukuthi ubaba mkhulu wathini ngalento engiyikhulumayo. Uthi ubaba mkhulu kuza isikhathi
lapho abantu basekuphakameni bayoyilahla khona indlela kaShembe, lapha bayobe sebenza imicabango yabo kunezwi esibayala ngalo thina boShembe. Ngaleyo nkathi amaNazaretha ayobe engasalikhathalele izwe laphakade, ayobe esethembe amazulu amaningi nangekho. Ngalezo zinsuku ayobe esedebesela ukugcina umthetho lo okuyiwo okuthiwa angiwuvuselele. Bayogcoba bawuzibe uphase imithetho yabo nemithetho yezithixo zabo abayozibuyisa bazifake lapha ekuphakameni. Le nkulumo kaBabamkhulu iyachaza ukuthi ukhona isikhathi esizayo emva kwakhe lapho amaNazaretha ayomhlubuka khona uJehova, ephikise imithetho nemfundiso zakhe umprofeti othunyelwe uJehova ukuthi ezozifundisa thina. And asikho isikhathi esisobala kulesi simo esedlula lesi amaNazaretha akusona. Batabami, ngithanda ukuthi namhlanje nginiyalele indlela eya emzini oyingcwele, engahambi ekwazini nasekuqondeni komuntu. Ukukholwa kwalapha ukugcina umthetho. Kusho uBabamkhulu, ukukholwa kwalapha ukugcina umthetho kaNkulunkulu. Uma ungawugcini umthetho kaNkulunkulu awulona ikholwa lalapha. Ngisho ungafaka uNazaretha ohlotshiswe kanjani, ngisho ungafaka ijazi elihle kanjani, ngisho ungabukeka uyingilosi, kodwa uma ungawugcini umthetho kaJehova awukho kulokhu kukholwa. Ngoba kusho umnikazi walenkolo uthi ukukholwa kwalapha ukugcina umthetho. Ngathi yesabani usuku olwesabekayo mhla kuwe kufika umhla wokuphela. Maningi amazulu, Ushembe, maningi amazulu. Nezihogo zikhona, ziningi. Kodwa nina ninenhlanhla yokuyalelwa indlela yokuya ezulwini likaJehova. Nisengapha. Leli izulu uJehova okulo alifani namanye amazulu. Liyakhanya. Amanye amazulu amnyama ayavuza, anendlala, anayo yonke inhlobo yokuhlupheka. Imfundiso kaShembe okufanele ukuthi sonke siyazi ukuthi akulona izulu likaJehova kuphela elikhona, akhona namanye amazulu. And lamazulu lana anezinto ezinhle ezikhona la emhlabeni, kodwa eziphelela lapha emhlabeni. NoNkulunkulu abakhona banamandla amaningi okusiza abantu lapha emhlabeni, kodwa bonke okwabo kuphelela lapha emhlabeni. Bonke abantu abangekho la angeke bekutshele ukuthi uma ufa uya kuphi. Angeke bekutshele ukuthi uma umuntu sefile ujeziswa kanjani, uyajeziswa yini. Uma ungazange wajeziswa lapha ngezathu ezithize, uma usufile uyajezeka yini. Uma namhlanje na ngingaba umdlwenguli njengoba bebaningi kangaka abadlwenguli. Kunabantu lapha abasebenza ukuthi bedlwengula abantu besifazane bebabulale.
egcine lo muntu eze efe engaziwa ukuthi ube umdlwenguli eyombulali. Lamazulu amjezisa kanjani lo muntu? Uma umuntu ebe umthakathi ethakatha abantu wenza izinto eziningi wabhubhisa imizi yabantu. Umthakathi mayesefile kulamazulu ujeziswa kanjani? Ngoba kulamazulu ayikhulunywa indaba ukuthi mawusufile ukhona umuntu oyaye eyebungcweleni ngobulunga kwakhe. Bese kuba khona umuntu oya esihogweni ngobulunga kwakhe. Kodwa kukhulunywa ngayo yonke into eyenzeka emhlabeni. Ngisho ungathatha noma ibapho uNkulunkulu noma mhlawumbe ngamaHindu noma yini kodwa abakhulumi ukuthi uma umoya womuntu uphuma kumuntu wehlukana nesidubu uthithwa kanjani after death of the flesh. Abakhulumi ngalokho ngoba kwabona basalindelwe ukwehlulela. Ngisho enkolweni yesiZulu yomdabu ayikho into ebizwa kuthiwa isihogo. Ayikho into ebizwa kuthiwa zingilosi. Ayikho into ebizwa kuthiwa ubungcwele. Uma usufile wonke umuntu ofile uthi mayesefile bese ilunga eba isibusiso la ekhaya. Ukuthi ufe ewumthakathi ufe eyini ufe kanjani akukhulumi lokho. Uma umuntu osefile njena useyidlozi lala ekhaya. Ayikho indaba yokwehlulelwa kulamazulu abo. Ngoba basaba ngoba vele kwawona lamazulu asazokwehlulelwa. So abakwazi ukukhuluma ngendaba yokwehlulelwa ngoba bayazi ngoba kwabona basalindele ukwehlulelwa ngoba noSathane usalindele ukwehlulelwa. So yonke imfundiso yabo iba about inyama yakho. Bakunikeza yonke into ngokwenyama kodwa akwabakwazi ukuthi bekunikeze noma yini ngokomphefumulo. Ngoba nabo basalindele ukwehlulelwa. NoSathane usalindele ukwehlulelwa. And uma ngabe ufuna ukuqonda ngokukholwa okuphelele ungayazi lento ubokwazi ukuthi udukile. Noma umuntu engazibabaza kanjani noma angakutshela ukuthi uyakwazi ukundiza. Bakhona abantu ababana supernatural powers abakwazi ukundiza. Noma engakutshela ukuthi uyakwazi ukuhlala olwandle noma uhlala emanzini noma uhlalaphi kodwa umbuzo uthi uma esefile wehlulelwa kanjani? Abayikhuluma indaba lo. Bakhuluma indaba lapha emhlabeni ngoba uma uSathane esazohlulelwa ukhona omunye umoya ongaphezulu kwaSathane. Awukho. Kodwa angiqondile ukukhuluma ngalokho. Namhlanje ngithena isihloko sithi Ushembe ngumuntu wasezulwini. Amen. Ngifisa ukuba ngikhulume indaba kaMfundisi uHlophe. Umfundisi uHlophe kwakumfundisi wakuleli bandla. Kodwa yena umfundisi waseSwazini. Umfundisi uHlophe ngahlangana naye ngimantshi obunjeni. Wayesejwayela ukufika kimi ezohlala nami ngithanda kakhulu. uHlophe wangixoxela izindaba ezinkulu engibona ukuthi bonke abantu abafuna ukukholwa beyazi le ndaba kaHlophe. Ngoba mina anginaso isikhathi sokukhuluma inganekwane.
kodwa indaba uma ngabe ibalekile ukuthi abantu abafuna ukukholwa bayazi kufanele ukuthi beyazi noma ngendlela eyenzeke ngayo ungayikholwa kodwa kufanele ukuthi uyazi. Uhlaphe wangixoxela lezi ndaba zakhe ngithe sengithi ngifuna ukuyibhala phansi ngezwa ukuthi usehambile emhlabeni. Kodwa ngaba nenhlanhla ukuthi ngithe ngiseJudiya ngahlangana nendodakazi yakhe. Sasisemhlanganweni. Ngase ngiyayitshela ukuthi uhloko uhambe ngingakabhali phansi yonke into obengifundisa yona. Manje ngifuna yena ngoba uyise engixoxela indaba amfundisa uhloko. Lo nkosikazi wakwenza lokho sahlala phansi. Angazi noma sekhona kodwa ngokwe-age wayethe wedlula kancane kimi mhlambe ngoka-1950 or so. Sahlala phansi ke inkosikazi wangixoxela indaba kayise. So lapha kule ndaba engizoyixoxa ngayitshelwa uhlophe kodwa ngangayibhala ngaleso sikhathi. Ngayibhala ngesikhathi sengindodakazi yakhe uNtombi. Uhlophe ngwaseSwazini, wazalwa eSwazini futhi wakhe eSwazini. Wazalwa ngo-1918. Esifunda esigodini okuthiwa izingeni angathi noma ngikubiza ngakho kodwa i-district kubuHhohho, the Hohho district. So uhlophe in every way ungwaseSwazini. Uthe uhlophe ngo-1930 wayelusa inkomo. Uthena elusile wabona kwehla umuntu emkhathini. Waze wafika wahlala lapha wayekhona. Uma embheka lo muntu uthola ukuthi ngapha esandleni sokudla kunomfana ombeke emahlombe. Nangapha esandleni sokunxele kunomfana ombeke emahlombe. Wafika lo muntu kuhlophe wahlala phansi. Wathi uyosazi ngokuthi singobaba basezulwini. Wathi ngifuna ukuthi ube umfundisi wami. Ngaleso sikhathi uhlophe makwaku-1930 wayeneminyaka about 12 angazi ngoba wayezalwe ngo-1918 kodwa khona kwaku-1930. Uthi-ke lo baba wasezulwini ngifuna ukuba ube umfundisi wami. Ngakho-ke ngikuthuma kulesa sikole samaRoma. Kunemishini yamaRoma lapho ebizwa kuthiwa iNazarene mission yamaRoma. Ngiyazile ukuthi ikhona eSwazini. Uthi uzofike ufunde khona. Imina engizosala ngikwelusela inkomo. Wahamba uhlophe wayishiya inkomo waya kulesi sikole wahlala efunda. Wafunda kulesi sikole. Ngenkathi efunda kulesi sikole lo baba wasezulwini wayesele lapha einkomeni emelusela. Wafunda uhlophe amaRoma ayesiyabona ukuthi lo mfana uyasithanda isikole. Uthi-ke uhlophe wathi bona ngolunye usuku bakufika isistela lihamba ngelokhuza ngehashi. Lafike lacela kumaRoma ukuthi sicela ukuthi kubantu bakubo. Lathi ngicela ukuba nisinike lo mfana eyohlala emishini, eNazarene mission.
ngoba uyakuthanda ukufunda sizomfundisa uthi abazali bakhe bavuma wayese esuka kuba eyohlala emishini iNazarene mission njalo ekuseni eyesikoleni ntambama ebuye eluse amathole wahlala kule mishini imishini yakholwa ukuthi useyilunga lawo naye futhi wakwemukela ukuthi useyiRoma uthi kodwa kwathi mhla ezobhajadiswa wafika lo baba wasezulwini wathi angivumi ukuthi ubhajadiswe Roma ngoba ngakutshela ukuthi wena uzoba umfundisi wami. Lento yenzeka ngo-1930. Manje na-ke wafunda kodwa ulokhuzwa uhlophe bangambuza lutho ukuthi wenqabelane ukubhajadiswa. Uthi-ke uhlophe wakhula waganga uthe ngelinye usuku esekhulile uthi lo muntu wafika ebusuku ekhaya lakhe esekhulileke manje esebenza khona eSwazini ethatha izithombe wafika lo muntu ebusuku ekhaya lakhe wathi ngifuna uyongakhela umuzi uthi akafikanga elele wafika nje kodwa kusebusuku uthi wamthatha khona ebusuku wahamba naye wayofika wayikhomba le ndawo uthi uhlophe ngenkathi ehamba naye babe ndiza wayikhomba le ndawo ufuna ukuthi emakhele kuye umuzi wathi uzongakhela lapha umuzi uthi uhlophe ekuseni wabiza umndeni wakhe wathi kunomuntu wesimangaliso la ofike wathi wangithatha ngahamba naye ndiza wayombeka endaweni ethize wathi amakhele umuzi nangempela uhlophe wahamba wayinduneni kodwa ngikholwa ukuthi wayitshela ukuthi kusima kanjani kodwa wayicela le ndawo wawakha umuzi ewakhiswa lo muntu ofike ebusuku wamthatha wahamba naye wawakha lo muzi kodwa wangahlala muntu uthi ngelinye ilanga uthi sekwenzekile lokho wayesehamba eSouth Africa ePiet Retief eyosebenza khona uthi uthema esePiet Retief wafika futhi lo muntu uthi wathi buyele ekhaya eSwazini ukhona inkosi izofika lapha emzini wakhe eSwazini ngakho ke suka lapha ubuyele emzini wakho uthi uhlophe wathi hayi mina akwazi ukuthi emzini wami kufike inkosi ngoba mina ngiwumuntu kazana inkosi ayingeni emzini womuntu kazana uthi uhlophe ngenkathi lo muntu ethi kuzofika inkosi wayecabanga ukuthi uzofika inkosi usobhuza uthi wayesethi kodwa futhi anginayo imali yokubuyela eSwazini uthi lo muntu wayese emthinta la ngemuva ehlombe
wamthinta. Uthi wangithinta kabuhlungu kwase ngathi kunamathela iayina. Uthi wayesethi ngikuthinta kanje ukuze ungakhohlwa yilokho engikutshela khona. Uthi wathi esacabanga leyo nto uthi wahlangana nesalukazi khona ePiet Retief. Uthi savele sakhipha u5 shilling, u5 shilling no50 cent kusikhathi manje. Samnikeza wona. Uthi ngaxakeka ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi uqhamuka isalukazi senginikeza imali kungaba yimini enginikeza imali. Uthi wayese uyabona ukuthi le mali oyinikezwa yisalukazi isinikela ukuthi ebuyele elokhuzini emzini wakhe. Uthi wayese uyawuthatha lo 50 cent esebuyela naye emzini wakhe. U50 cent wayese imali enkulu ngaleso sikhathi. Uthi wafika wamtshela unkosikazi wakhe ukuthi hey, ufikile futhi lo muntu. Uthi ngikathe ngibamba ngapha emahlombe. Ube sengathi ungibamba ngeayina kwaze kwasala isixhathu. Nami uhlophe wakutshela leyo isixhathu ngoba sasekho. Uthi ke uhlophe ngahamba ngabuyela ekhaya. Njalo ekseni ngivuke ngishanele. Njalo ekseni ngivuke ngishanele. Uthi ngelinye ilanga uthe sekuhwelela between 7 and 8. Uthi ngabona ngaphandle komzi wami isithunzi somuntu eqoshele. Uthi la likhemezela izulu. Uthi ngathi ngoba umuntu nje lo wami. Uthi ngase ngiya kuye. Ngithe mangifika kuye ngathola ukuthi umuntu ngempela. Uqosheme ngaphandle komzi wami uyabhodola. Uwembetha amanikiniki. Uthi ngathi hawu ndoda ufunani la? Uthi wayesethi nomzana khona umfana wami engithumele lapha emzini wakhe ngithi akazongicelela indawo ukuthi ngikwazi ukulala. Uthi wathi uhlaphe kodwa akaze ngibone umfana okwafika lapha. Uthi ke untombi naye wayekhona ngalolu suku. Bamfuna lo mfana bangamthola. Kodwa walala lo muntu la ekhaya. Ngasasa uyise wavuka waya kulo muntu esiyombuza ukuthi uyisima kanjani. Uthi uma esaxoxa ubaba nalo muntu wayesethi ubaba asimenzele itiye. Uthi uma setha amanzi abila kwatholakala ukuthi inkambi azikho. Uthe kusacatshanga ukuthi kuyothengwa inkambi. Lo muntu wavele wacaphuna ubala. Wathi nazi inkambi mhlophe kwavele kwaphuma u5 roses oseed. Uthi bathe besethuka uthi bathala usinobisa lokho. Wathi lo muntu ungahluphe ekuhlophe. Nantobisi. Bavele wabamba emoyeni. Kwaqhamuka i-condensed milk eseed. Uyenza lento uthi ke untombi ngenkathi enza lento naye wayekhona nabafowabo bekhona. Uthi abafowabo bavele baphuma babaleke endlini. Bayobiza abazali babo. Ukuthi hayibo. Nangu baba enomuntu oyisimangaliso. Uthi baqhamuka abazali babo bathe bonke sebegcwele eminyango. Kwezwa nomakhelwane sebegcwele eminyango. Uthi ngaso leso sikhathi
lo muntu wavele washintsha zonke izingubo ezimanekiniki zaphela waqhamuka seyinsizwa enesithunzi ekhazimulayo uthi bashawa uvalo manje bahlehla bonke bamalapha kwasaluyise kuphela naye utholakala ukuthi akasakwazi ukuthi uzohlehla kanjani uthi wabonakala lo muntu manje engasenaso isineke kwase kuba uyena manje owumnikazi walumuzi wathi Mhlophe ngitshengise iyadi lomzi wakho wonke uthi kwase kuba uyena manje osehamba phambili uHlophe esethithizela ehamba emtshengisa umuzi wonke bona sebemi lapha besaba ngoba kwase kubonakala ukuthi uthi manje na esebonakala ukuthi akusiyena umuntu lo nesithunzi sakhe sekubonakala ukuthi isithunzi somunye umuntu lona nokugqoka kwakhe ungaseyikho lokhu ukugqoka ofike ukho kumanekineki uthi wathi Hlophe ngibonisa umzi wakho ngibonisa umzi wakho uthi abantu bonke sebemi lapha beshawa uvalo bembiza uHlophe bethi woza buya lo akuyena umuntu lona akuyena umuntu lo uthi nalo muntu lona wahamba nje emzini wakhe wahamba uthi wathi manje na ngiyahamba ngiphume eningizimu ngiye enyakatho ngakho-ke ngijahile ngibonisa umzi wakho kwase kuyacaca ukuthi lo muntu othena hamba uye emzini wakho ufike uhlala ushanela ngoba kuzofika inkosi kwakuuye lo muntu lo ofike ebusuku emanekineki lo ofike ebusuku egodola kanti akusiyeni ulokhuza umuntu ohluphekile ubaba wasezulwini amen uthi uHlophe lo muntu wahamba naye uthi wayesesuke ehamba mhlamba ama-meters ako 300 wavele wanyamalala lokhu ke sekwenzeka uHlophe esekhulile eseganiwe esenabantwana uthi uHlophe kwathatha isikhashana isikhathi kwathi ngo-1960 wafika uMbazini emzini wakhe uMbazini ngiyamazi ngoba uMbazini usobonjeni ngamfica sekhona la uthi uMbazini wafika emzini wakhe edayisa ama-basket wayeselala khona uma eselele khona ekuseni wavuka wathi akwenziwe umthandazo wokuvuka makuthiwa kwenziwe umthandazo wokuvuka abazi lutho ohlophe ngalomthandazo wokuvuka ngoba abakaze nje bezwe kuthiwa khona ibandla lamaNazaretha noma ibandla lakwaShembe eSwazini uma kwenziwa umthandazo wokuvuka lo uMbazini ekhipha isihlabelelo samaNazaretha wayesethi uHlophe ke ngisibone lesi sihlabelelo uma ethi asithatha ufica ubaba mkhulu uthi hawu wethuka wasibeka lapha wathi umthatha phi lo muntu ngoba lo muntu ngiyamazi mina ngimazi njengobaba wasezulwini ukhona lo muntu emhlabeni uthi uMbazini wathi ukhona umholi wamaNazaretha
wayeseke uhlophe esemxoxela yonke lento ekade ngixoxela yona ukuthi lo muntu ngahlangana naye lapha kwenzeka ukuthi ngahlangana naye lapha kwenzeka ukuthi ngahlangana naye lapha ngenzeka bengazi mina ukuthi umuntu okhona emhlabeni. Umbazini wamtshela ukuthi sohamba emhlabeni kodwa sekusele indodana yakhe. Wathi uhlophe uma ngabe le ndodana yakhe ekhona kuyile owafika nayo ebeke emahlombe emabili lamadodana akhe ngiyombona ngoba ngiyamazi naye uyangazi. Uthi-ke uhlophe wayese uyamthatha umbazini emusa emseleni emziphathe. Khona umuzi kaShembe osobonjini okuthiwa kusemziphathe ngiyakwazi futhi nawo lapho kwakunomhlangano khona. Uthi uhlophe bathi mabe ngena emziphathe bengena nje esangweni kwaqhamuka umuntu wathi uyafuneka uhlophe ovela eSwazini, uyafuneka uhlophe ovela eSwazini. Uthi babukane emehlweni nomlukhuza. No nombazini ukuthi ngoba uhlophe uyaqala ukufika lapha mase kuthiwa ufunwa inkosi. Uhlophe ovela eSwazini umuphi ukhona nomunye uhlophe ovela eSwazini ngaphandle kwabo bobabili. Uthi-ke wathi umbazini hayi ngoba ngakho umhlophe hamba wena. Uthi-ke uhlophe wayesuyahamba eya endlini lapho khona ubaba ilanga. Uthi wathi eqhamuka nje kubaba ilanga lavelela suku leza kuye lathi usufikile Hlophe. Waya esikoleni esakuthumela kuso. Amen. Amen. Yesabeka Nkosi yakubhala. Uthi-ke uhlophe ngathi ngaya. Uthi ubaba wayehleli esihlalweni kunesiguli eseduze kwakhe esiphethwe idimoni. Ingubo yelukhuza yokuthandazela iguli eyibeke ekhanda laso. Uthi-ke ubaba ilanga kunetafula elalinebhayibheli. Uthi wathi thatha nali ibhayibheli ngoba waya esikoleni ufunde amakhosi esibili isahluko 2 from verse 8 to 10. Uthi uhlophe wathatha ibhayibheli walivula. Lapha kuthi uEliya wathatha ingubo yakhe wayisonga washaya amanzi ahlukana phakathi bawela bobabili emhlabathini owomileyo. Kwathi sebewelile uEliya wathi kuElisha cela engiyakwenzela khona ngingakasuswa kuwe. Wathi uElisha makuphindwe kabili umoya wakho phezu kwami. Kepha wathi ucela into elikhulu nokho uma ungibona lapho ngisuswa kuwe kuyakuba njalo kuwe, kodwa uma ungangibonanga akuyikuba njalo. Uthi-ke uhlophe wayifunda le ncwadi. Uthi wathi seyifundile inkosi ilanga esithi unenhlanhla Hlophe ngoba ubonile inkazimulo kaNkulunkulu. Amen. Amen. Wathatha le ngubo ebethandazela ngayo isiguli wayisonga kahle
wayinika uhlophe wayesethi kusukela namuhla usungumshumayeli wasephakameni. Uyosebenzisa le ngubo ukuthandazela abantu ezweni laseSwazini lakini eSwazini. Uhlophe wayithatha ingubo wathathwa abashumayeli wahamba wayobhajatiswa ngaleso sikhathi. Uma esebhajatiswe wabuyela eSwazini esengumshumayeli wasephakameni. Le ndawo okwakufikela umuntu wasezulwini wathi akamakhele umuzi yahlala inganamuntu ingazi ukuthi isima kanjani. Wayesefike ubaba ilanga eyivuselela lo muzi wa ukhona namanje ubizwa kuthiwa usevela busha. Angithi imvela busha. Semvela busha. Angazi ke noma usekhona ngoba uhlophe sowashona. Kodwa ngaleso sikhathi wawukhona. Imvela busha. Ibandla lobuNazaretha laba khona kanjalo ke eSwazini. Lo muntu engikhuluma ngaye ngangixoxelwa uye yonke lento ukuthi eze ebe mshumali wayesengumfundisi ngaleso sikhathi ngoba laba bamaze umfundisi hlobo. Bonke bamazi waseSwazini. Kahle ngikhuluma ngani bani? Uyena umfundisi obekhona eSwazini ngaphambi kwalomfundisi ogcine khona. Umfundisi uHlobo. Umfundisi uHlobo uhambe emhlabeni ngo1989. 1989 ngoba mina ngangikhuluma naye ngiyimantshi elokuzeni obonjini ehlala engivakashela. Lapha ngiyafundisa ngiqonde ukuchazela abantu ukuthi uma sikhuluma ngokuthi umuntu umprofeti kaNkulunkulu umuntu uyisithunywa sikaNkulunkulu umehlusa kanjani nezithunywa zabanye onkulunkulu. Uyayibona le ndaba uma ngiyixoxa isukela eqaleni lo baba wasezulwini kuyabonisa ukuthi uma sithi Ushembe ungwasezulwini, Ushembe ungumoya oyingcwele, sisho izinto practically esingase siyibeke etafuleni. Siyibonise ukuthi akakho umuntu wasemhlabeni ongenza lento ngoba uhlophe wafika kuye evela ezulwini wehla emkhathini wamtshela esemncane na 12 years ukuthi wena ngifuna ukuba ube umfundisi wami. Wahamba uhlophe wayofunda wamshiya enkomeni elusa wamelusela inkomo. Uhlophe eya esikoleni esale elusa inkomo. Kodwa definitely lo Shembe lo kwakungayena Ushembe in flesh. It was a spiritual Shembe. And that's what we mean by Ushembe omoya. Ukuthi Ushembe omoya uShembe ovela ezulwini. Amen. Kodwa asisho ukuthi Ushembe ngoba evela ezulwini uNkulunkulu. Ngoba usichazele Ushembe ukuthi uthunywe uNkulunkulu. Amen. Asikwazi ukusekushintsha sithi uNkulunkulu ngoba uma sithi uNkulunkulu sizoyibhekisa yonke into ngoba abantu bayazi ukuthi uNkulunkulu munye ngoba kwasho yena. Hayi ukuthi uNkulunkulu munye into eshiwo abantu kwasho yena uNkulunkulu ukuthi munye. Kodwa futhi uNkulunkulu emunye siyazi ukuthi uNkulunkulu akayedwa ezulwini.
baningabe abantu abasezulwini abazithunywa ikaNkulunkulu. Kodwa la kudala umehluko phakathi kwethu noShembe. Yabona lento ekhulunywa la ngithina iyafana exactly nalento eyenzeka kuFindilosi. uNkulunkulu uma ethuma uyibonakalisa yena kuwe. Ngoba uma uzothunywa uNkulunkulu awukwazi ukuthi uyibelieve ipresence kaNkulunkulu, because uma ngabe uNkulunkulu ezongithuma kodwa engithuma ngebelief, kuzothi makufika abantu bengithuka, kufika abantu besho ukuthini ngihlubuke. Ngoba i-understanding yami kaNkulunkulu ibelief. That's why uyabona abantu abaningi abangamaKristu benza yonke into, bengabafundisi, begunda amakhanda, benza yonke into ngoba abakaze behlangane noNkulunkulu. Abakaze behlangane noNkulunkulu. But mina, I can't do it, because i-presence kaNkulunkulu akusiyona into engikholelwayo, into engiyaziyo. Ngoba ingilosi ifikile kimi yahlala nami, yangibonisa izinto eziningi. Ngamanye amazwi, umehluko phakathi kwabantu nomuntu osuke ethunywe uNkulunkulu, umuntu osuke ethunywe uNkulunkulu, uNkulunkulu uyifikela yena kuye, noma efikise umuntu wasezulwini kuye, ekwenza ukuthi ubone ukuthi lo muntu lona uvela ezulwini. Uyabona uhlophe wawungeke umesuse kuShembe, ngoba lento yafika kuye as a miracle, and not a short time. Kusukela ekhula ena 12 years lo muntu emvakashela waze wakhula waba indoda, waganwa, waze wagcina eyenza lento. Nathi njengoba siphambi kwenu njena ingilosi yafika ngo-2006 sasingayikholwa, singayazi lento, kodwa yahlala nathi up to a stage lapho khona esesazi ukuthi sithunyiwe ezulwini, sithunywe lokho. Kwangaba into eyinkolelo. Manje na-ke into engiyiqondile ukuthi bengasho abantu ukuthi abantu bakwaShembe bazingane, bakhuluma inganekwane, kodwa siyona inganekwane. Amen. And ziningi engizoninikeza zona engayisona inganekwane, ngoba ngenxa yokubhimbi kokukhuluma kwenze ukuthi abantu bebe nesikhala sokuthi lento beyithuke, ngoba wena uyibhimbi. AmaNazaretha ayibhimbi ngendlela exakile, futhi ayibhimbi ngabomu. Uyabona amaNazaretha ake esiphikise entweni abayaziyo ukuthi iqiniso, kodwa nje besiphikisele ukuthi ikhulunywa yithi. Besiphikisele lokho nje, bengaboni ukuthi bona balwa noNkulunkulu. Ngoba uyathanda awuthandi, awukwazi ukushintsha ukuthi uNkulunkulu ungithumile. Futhi angikwazi ukuba namahloni ukuthi uNkulunkulu ungithumile, ngoba akusiyona into engikholelwayo. uNkulunkulu uze physically kithi wasitshela ukuthi ufuna sikhulume ngaye, ufuna ukuthi abantu sibatshele ngaye. And leyo nto ayisiyona inkolelo, into ekhona. Manje na-ke ngisho ukuthi ngahlala nomfundisi uShembe, wayengixoxela lezi ndaba ukuthi Ushembe wafika kanjani kuye eseSwazini. Lento to an ordinary person ayizwakali, but it's a fact.
wafika Ushembe kuhlophe esena 12 years entabeni wamelusela inkomo wahamba uhlophe wayofunda esikoleni samaRoma iNazarene mission wasala Ushembe wabheka inkomo amaRoma aze abiyekisa ukwelusa amlethe mission yabo ngenxa kaShembe osele ebheke inkomo ngoba efuna ukuba umfundisi wakhe. Leyo nto ibaleke kabi. Wakhula naye wathi akamakhele umuzi. Wawakha uhlophe umuzi kodwa engamazi lo muntu othi akamakhele umuzi ukuthi ubani nokuthi lo muzi uyohlala bani. Kodwa namhlanje ukhona umuzi wakhe ohlophe imvela busha. Amen. Ngiyakhumbula isikhathi sika baba inyanga ezulu besiya emvela busha ngazi noma manje sayiwa kulo mhlangano. Kodwa lapha angikhulumi yona inganekwane zakwaShembe. Ngifuna ukuthi noma imuphi umuntu ofuna ukukholwa azi ukuthi uShembe uvela ezulwini. Amen. Kodwa uma sikhuluma ngoShembe sikhuluma ngoShembe omoya hayi le mbudane ezwa amaNazaretha. Cha, asikhulumi ngale mbudane. Futhi uShembe kufanele abantu bazi ukuthi uShembe kwakuyigama lakhe. Uma uthi oShembe bathathu amaNazaretha ayisiphikisa senoShembe aba-5 manje. Kodwa thina oShembe bathathu. Lokhu ukuthi oShembe bathathu nizwile ukuthi uthini uhlophe. Uthi uhlophe kwehla uShembe emkhathini esandleni sokudla kunomfana wakhe embeke ehlombe. Ehlombe lokudla lesinxele kunomfana wakhe embeke ehlombe. Babangani abantu. Bathathu. Kodwa laba abantu ababehla noShembe babengayi babaholi ngaleso sikhathi. Bathathu. Ubani owazi indaba sengikhohliwe lomshumayeli owayehamba eshumayela base bemthatha isithombe kwase kuphuma oShembe abathathu. Angaze ngizwe leyo ndaba. Nawe awuzwe? Yeah. Leso sithombe njena ngizosifuna kwabanye banaso. Isithombe soShembe bebathathu. Abakazi bebebana oShembe bathathu. Ngenkathi kukhona ubaba inyanga ezulu. Wakubeka kahle ubaba inyanga ezulu esontweni. Wathi umprofeti oShembe uyagcina ngani. Wathi ubaba inyanga ezulu esontweni. Wathi umprofeti oShembe uyagcina ngani. Emva kwami sekovela abaholi. Leli gama uthi umholi lasetshenziswa baba inyanga ezulu ngikhona esontweni. Wathi emva kwami kovela abaholi. Thina singabaholi boNazaretha. Amen. Asiyena uShembe, asiyena abaprofeti. Singabaholi. Kodwa uShembe lo umprofeti ngoba umprofeti usho into ende kabi ningayazi nini. Umprofeti asiyena umuntu. Umprofeti umoya. Amen. Uthi baba mkhulu. Umprofeti uhlala emkhathini. Elindele isizwe esonile. Bese uNkulunkulu emthumela kuso kuba eyosiqondisa. Uthi kodwa umprofeti mase sesikhethiwe leso sizwe ozoya kuso. uNkulunkulu uyaye bese ebheka intombi nensizwa abanenhliziyo ehlanzekileyo. Ebese umprofeti ehlela kwintombazana ngomoya. Uthi bese behlanganiswa ngothando.
bese beganana kodwa beganane umprofeti sehlile weza kumuntu wesifazane umprofeti omoya ebese ezalwa njengabo bonke abantwana ekhule njengabo bonke abantwana kuze kufike leso sikhathi lapho uNkulunkulu efuna ukumsebenzisa khona uthi ke uyothi mangabe sekufike leso sikhathi lapho ofuna ukumsebenzisa khona bese lo moya womprofeti uvukela kulomuntu ebese kusebenza lo moya kodwa uvuke usesidunjini sakhe uma futhi sekufika isikhathi sokuthi efe umprofeti oyinyama umprofeti akafi uba semoyeni amaNazaretha akamanyambuzile athi mangabe ngithi Ushembe wayengumprofeti Ushembe wayevela ezulwini Ushembe uyafa yini ngathi mina umprofeti Ushembe wafa kwaziwa ngisho usuku wahamba ngale emhlabeni kwakumhla ka2 kuMeyi 1935 wangcwatshwa nethuna lakhe likhona ePhalamende ubaba ilanga wayekhona waba khona emhlabeni wahamba emhlabeni kwaba khona usuku lwakhe lomngcwatshwa nethuna lakhe lisePhalamende nobaba inyanga yezulu kanjalo nobaba ithingo linjalo uma umuntu ophilayo ekhanda uthi Ushembe uyafa yini mangithi Ushembe wayengumprofeti uchaza ukuthini uchaza ukuthini uma umuntu nje engayilo iNazaretha ezwa lo mbuzo uthini lo muntu ukhona umuntu wakwahlala lapha emhlabeni wangafa kanti ukufa kwenze njani ngoba ukufa ukuhlukana kwenyama nomphefumulo that is death ukhona umuntu wakwenza lapha emhlabeni wangahlukana inyama nomphefumulo manje kukhona abantu abangamaNazaretha abathathe indawo yabaFarisi yabona abaFarisi kwakuthi lapho uJesu ehamba khona behamba naye befuna nje ukumphikisa belwele ukumphikisa namaNazaretha khona amaNazaretha kanjalo is either bakuphikisa or bakuthuka baba becabanga ukuthi ngafundisa abantu into eumbhedo ngoba abantu bahlakaniphile akakho umuntu ongabuza umbuzo ukuthi kanti Ushembe uyafa yini esho umuntu kuhlale sikhumbula usuku lokuhamba kwakhe emhlabeni kanti lesi sikhumbuzo sobe sikhumbula mase buza ukuthi Ushembe uyafa yini kanti lezi ikhumbuzo ngezana akuzona ikhumbuzo zokuhamba kaShembe emhlabeni manje ngisho ukuthi ke le ndaba kaHlophe ijuleka iyangikhalisa ngoba ibeka isithombe sokuthi ubaba mkhulu wayinto esimanga kanjani ibeka isithombe sokuthi ubaba ilanga lehlala esikhuluma ngaye wayisima kanjani awubuke nje lento ukuthi wathi efika uHlophe lapha na kubaba ilanga lento yayicushwe kudala wathi efika wathi wamfica ubaba ilanga ehlele endlini ethandazela isigoli ngengubo ngabonga abakho Shembe abake bathandazela umuntu kuya nje uma umuntu ephilile bekhona bese dunyisa ukuthi Ushembe ubaba ilanga wayemthandazela umuntu mayegula emthandazela ngisho yedwa uthi ke uHlophe wamfica endlini ethandazela umuntu kodwa wathi mayembona wayesemhlangabeze sithi Hlophe waya esikoleni lapha esakuthuma khona akasho uyabona ukuthi wayekhona ngempela waya esikoleni lapha esakuthuma khona uthi uHlophe ngayo uthi wayesemnikeza iBhayibheli ethi funda uthi wayefunda lencwadi
wathi eqeda ukufunda incwadi wathi unenhlanhla ngoba uyibonile inkazimulo kaNkulunkulu. Amen. Wayigoqa. Njengo Eliya egoqa ingubo enikeza uElisha. Naye wayigoqa ingubo. Wayesenikeza Ushembe. Wathi kusukela manje usumshumayeli webandla lamaNazaretha. Wayithathwa eyobhajadiswa. Wahamba wayoshumayela eSwazini. This is a miracle, but a divine miracle. A miracle evela ezulwini, evela kuNkulunkulu lo esimkhonzayo. Amen. Akuyena nje imiracle lena yo TB Joshua. Neyo muntu. Cha. Imiracle yokholwa. Manje ke uma sikhuluma ngoShembe, asikhulumi ngalabo Shembe laba ababuye betholakala sebegwazela lokhuza amajaji ngo-30 million. Asikhulumi ngalabo Shembe abenza. Sikhuluma ngoShembe owumoya. Amen. Kodwa owehlela koShembe abebenyama abathathu. Lo Shembe. Unfortunately, isibongo saqhubeka manje wonke umuntu uthatha ichance yokuthi Shembe. Bese kuthiwa makuShembe naye bese ifaka phakathi kodwa engasiyena lo Shembe sikhuluma ngayo. Ngoba manje la kube isibongo nalowo ovelayo uye ethi ngiuShembe nami ngiuShembe kodwa oShembe bathathu. Inkosi usisele phela ngizwe.